Athe faka isicelo sebheyili uBongani Ndlovu uzikhalile ngokuthi umndeni wakhe uthwele kanzima njengoba konke kubheke yena. Uphinde wethembisa ukuthi angeke axhumane nofakazi. Umsolwa udalule ukuthi uhlose ukulivuma icala lokubulala. Kepha ke umbuso umphikise ngelithi empeleni uNdlovu uke waxhumana nofakazi abamqoka ebasongela ngokubasa kwaGoqanyawo. Kulabo ofakazi kuvele igama likanina kaMufi uMbali Somabhele. Inkantolo iphinde yaziswa ukuthi uNdlovu washaya uSanelisiwe ngomshiza womshanelo ekhaya likanina eCamperdown ngasemgungundlovu ngenyanga edlule. Kwase kumenela ukufa ngobusuku besigameko ngenxa yokulimala kanzima. Ngaphandle kwenkantolo bekunequlu lababhikishi lifuna kwenziwe ubulungiswa egameni likaSanelisiwe. Akangayitholi umsolwa ibheyili sekwanele kakhulu sesithandazile sesikhulekile ziyabulawa ingane nabantu besifazane sithi sekwanele sesifisa ke upresident ashaye isipikili esikhulu kulesime esikusona njengabantu besifazane ngoba asikwazi ukuzilwela thina asinawo amandla. uNdlovu uzokwazi kusasa ukuthi ngabe uyayithola ibheyili noma cha.